Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. If ufuna ukuhlezi updated ngezinto ezenzala khona la eMzansi, ungasubscribe na le channel uphinde uklike i-bell for ama notification. Kuyivideo ethu namhlanje sibe sikhuluma ngayo lapha uNelisa Mchunu simazi ngegama lika Fikile khona phana kuZalo. Sibonile bafethu ukuthi kwenzakaleni ngawo lapha uMonday. Ufikile impela umangaza abantu abaningi the way izinto ezenze ngakhona uhambe ngendlela impela abantu abangayiqondanga. If uyabuka ama video amkhona ivideo engayikhipha ngawo lapha April ngikhuluma ngokuhamba kwakhe lapha uFikile. Abantu abaningi ababelievanga impela ukuthi uzohamba cause la video angisho impela ukuthi iphumile indaba ukuthi uFikile uyashiya, but abantu abaningi abayibelievanga leyo ndaba nakho esekwenzakele and abantu abaningi bavele bamangala ukuthi ahlahle kwenzakalani ngalo lapha uZalo cause buka silahlelwe nguye lapha uMangcobo saphinde salahlelwa nguye lapha uGabsile, nguye lapha uQhabanga, nguye lapha uZekethele manje sekunguye lapha uFikile. Kube nama complaint amaningi impela manje nokuhamba kwakhe lapha uFikile. Impela abantu bayasho ukuthi uBeyonce kaMasho uhamba kanjani, uSibuku uzosala nobani. Angifuni nami uqamba manga impela uFikile benaye lapha uSibuku bebe-entertainer, bebehlekisa, bebelenza uZalo bemnandi impela. So-ke nathi uZimi Live impela sizamile senze research ukuthi si-check ukuthi ahlahle kwenzakalani yini uFikile ehambile khona phana kuZalo. And njengoba bese ngishilo ukuthi ngawo lapha April ngakhipha ivideo ngisho impela ukuthi uFikile uzoshiya and abantu abaningi abazi beyibelieve leyo ndaba, but ngangenzile ke research noma isangenayo information yanele ngingasho futhi ukuthi mangithola information ngizoku-update. So entertainment industry sinike nayo information manje ukuhamba kwakhe lapha uFikile cause naqala information ngangithole kubo. So bashilo ke impela ukuthi imbangela ukuthi uFikile ehambe iyo lapha indaba ye-contract bese kuphele i-contract. Remember ukuthi uFikile wafika ngawo lapha no-2016 kuZalo, which means besena 5 years cause wafika ngawo lapha no-2016 part nonyaka. I-information impela besitholile manje ukuhamba kwakhe lapha uFikile iyo nje indaba ye-contract yakukho okunye naye futhi akaze ekhuluma into eziningi. uZalo ade trend kakhulu ngawo lapha no-Monday naye lapha uFikile ade trend. So ke uFikile impela waposta ngawo lapha no-Monday ekhuluma impela esho le episode ade la Monday yade ku-episode yakhe yokugcina simbona khona phana kuZalo, and leyo nto into yenza ukuthi impela uZalo trend kakhulu abantu bekhulume bekhala impela ukuthi kahle kwenzakalani yini siluza ama character amangaka. And if walibuka kuZalo ngoMonday wabona ukuthi kwenzakalani wafika abazali bakhe lapha uFikile bethi bahamba nawo yakuphi ekhaya, and abantu ade bekhala ngokuthi uSibuku uzosala nobani. If umbuye uZalo I hope ukuthi uphoxekileke lapho khona impela cause I understand ukuthi kwenzakalani njengamanje cause if ubhe ama character maningi ama characters esishile and abantu bakhala ngoSibuku impela bakhala ukuthi sekuzobhora uFikile noSibuku be-entertainer bebenza ukuthi uZalo bemnandi. So impela ngifuna ucomment nawe ngitshela ukuthi ucabangani ngobuZalo lenza kanje. Bathi asithembe ukuthi bazowa replace impela ama characters shile and abantu bakhalile impela bathi ngelisafana uZalo nalo uZalo esilaziyo, bathi ngicela ukuthi ungitsheleke na ukuthi ucabangani ngalokho. Ungakhohlwa ukuthi ulike ngizoke ngiku-update amakhona engikutholayo. Danke ngiyabonga.